Bafowethu hayi ke siyazizwa indaba akho insizwe esho njalo. Ugenerali Mkhwanazi uyayiqhelelanisa neinsolo eyibekwa umnumzana lo othuba uCalvin Mathebela. Hayi and ukubeka ngokusobala ukuthi amaphoyisa lawa aclaim ukuthi athunyelwa kwakhe akusiwona amaphoyisa ase KZN, amaphoyisa asuka national. Akanayo i-idea amaphoyisa nje asuka la eThekwini aya ohlasela imizi abantu aze aphatha ngisho i-warrant of arrest uMbombayi engekho emthethweni uthi cha akahlangani nalokho, kodwa akwazi sure ukuthi kuyenzeka ukuthi i-national uma yosebenza elokhuzaneni eindaweni ayiceli nemvumo ku-commissioner weTheku wala akhona wase bafanisa nokuthi nakamzukwana kiwa le eMpumalanga kuyofunakala umnumzana uBron Mkhotsi akazange azatshelwe lapha, ngoba phela uma ngabe kuzoshiwo ngale kuzonethiswa ngale ukuthi siyeza khona lapha emaphoyiseni aseMpumalanga azogijima ayosho ukuthi lalelani atshele lo muntu okuyena ofunakalayo. So uma besoke kwi-national beza la eThekwini abareport umuntu bavese betheleke bezosebenza la eThekwini bezumcimbi wabo uze ngoba sekuthiwa hayi sekuboshwa ubani, kodwa kwenzani i-national. Kwasakuthi futhi uspokesperson wamaphoyisa wakhuluma futhi naye ukuthi cha ngempela i-warrant of arrest le akhuluma ngayo umnumzana uCalvin kwakuyimbombayi ngempela futhi kwangasiyona ilokhuzaneni kuconfirm la eThekwini cha kwangasiyona i-warrant of arrest esemthethweni yayimbombayi, okusho ukuthi izinsolo ezibekwa umnumzana uCalvin against uGeneral Mkhwanazi azizona akulakulona iqiniso, azihlangani no General Nhlanhla Mkhwanazi. Yebo amaphoyisa amayethe afika elawe kuthiwa afika asuka national, kodwa futhi mawile amaphoyisa ayephethe imbombayi i-warrant of arrest engekho emthethweni yilawo amaphoyisa lawa a-national. Shothi khona ke abamlalela uYendle abamfundela khona umnumzana uCalvin. Naye funeka sibhekeke ngoba naye uyindoda esuthayo naye edlizamba nelikaPhondo, kodwa nje we aware futhi bafowethu ukuthi vese izigila mguba azikho happy. Akhona ama defender azodefenda iNC, akhona ama defender azodefenda umchunu. Kuningi okwenzakalayo, kuyadefendwa manje, kuyadefendwa and bazozama ngayo yonke indlela ukuthi befuna ukudicilela isithunzi sika General Mkhwanazi phansi. We know and we aware ngalokho futhi sikulindele. Kodwa washo uGeneral Mkhwanazi lalela uma kukhona umuntu othi nje pe onento ethi onama allegation akeze nama allegation akhona afike ephethe iproof ukuthi nansi proof yami kwenze ukuthi nokuthi. Uma usazoqhamuka nje ngamampunge nje umpungaza usho lokho kushoyo kodwa ungaphethe ama proof, asikhulumi le indaba yo reliable source. Ongeke ukuthi cha ubani wenza ukuthi your reliable source, you must tell us ukuthi ubani ungitshela ukuthi nini kanje nangampela kwenzeka ukuthi etshele ubani. Kodwa mawukuthi kusarchitectiwe usacrafta izinto engahlangani, hayi ke angisho ukuthi ngithindwe nganza kwethu, kodwa nje we aware ukuthi baningi abazama ngazo zonke indlela ukuthi uGeneral Mkhwanazi bafuna asuke endleleni yabo, ngoba umile futhi ungasenhla bafowethu uGeneral Mkhwanazi. Angifuni uqama ungasenhla uGeneral Mkhwanazi kunjalo nje makuthiwa izinsizwa engaphansi la akudlala ungasenhla uGeneral Mkhwanazi abafana bangezansi kuyocaca iyola libonene. Kodwa nje we continue to say we are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. We support you General Mkhwanazi, we behind you with prayer, we behind you in any way, we support you and we will stand with you. We know ukuthi uyayithanda i-country yakho, uyabathanda abantu base South Africa as a whole. Awumele nje ukuthi ufuna ukuyicebisa wena kuphela nomndeni wakho. So
yilokho ebengida ngikudluse namhlanje kuseni ngeingane zakwethu bese ngithi good morning to you